Kikisa mama, kikisa. Abelungu baba makoti. Oh, ilanga nga. Emva kwababa sicela usisi kamakoti. Awu siyabonga bakithi bantu bomthetho. Kini pambana no gogo. Kini pambana no gogo. Abelunga umam Isabel. Mami Isabel. Mama koega. Mama. Abelunga nomama uThandi. Mama Thandi. Thandi piwe kanti abantu baboke. Ubani la mama. Mama uThandi Ndlovu.
Khona mama oyindoda. Ngoba nje vele mina phela. Still us. Oh. Chips wena. Tate mina. Hawu, ngiyazi mina. Yimi le apron. Ngipha kogogo bayizihlanganwa. Sicela u-anti wakamaphanga. Anti woza anti. Woza anti. Ukuzala kwakho lokhu anti. Akasemuhle umama webakithi. Hayi bahle. Utoyi. Sajozi. Ena kususuka. Mana ngidinga. Iwele likamama sizwe ukuthi umama unewele. Iwele lakhe.